Sanibonani grade 11 and grade 12 ngicela ukuthi nje kusondele labo ngoba lento elayibhodini ithinta bona kakhulu. Ake sibhekeni la. This is mathematics bakwethu. We know that mathematics is a very easy subject. Into edingayo nje ukuyenza nge-maths ukuthi uyithande ngoba kufana nentombi. Mangabe unentombi mfana, kufanele ukuthi leyo ntombazane uyikhombise uthando, ungagcina ngokuyitshela nje. Uyikhombise uthando ngoba uma ungayikhombisa uthando lokhu uyitshela, awu izongakuthandi na ngisho kuthiwa kade ikuthanda, yabo lonto. So same thing applies kwi-maths yethu. I-maths dependele ekutheni uyayithanda. Akugcini ngokuthi uyithande kuphela, kufanele uyikhombise ini uthando. Uyikhombisa kanjani? Ngokuthi uyipractice njalo. That is mathematics, yabo. That is how people get their distinction. O-distinction abehlezi khoma ngabe eklasini esibadinga kunina. Uthola nje ngento eyodwa kwi-maths ngokuthi nje i-maths uyithanda. Ake sibheke lana-ke. This is a last year question yaka grade 11 ngoJune bakwethu, uphepha 1 wethu. So ake sibheke la babethini la. Okay, bathi given that x minus 3 is equal to 2 to the root of bani of x. Yabona? So basinikezile nje lokhu. This is a given information. Okay, let's buke ke let's bheke ama question now. So i-question yokuqala 1.1 wawuthi solve for x. Shothi batha solve for x nje lapha. So that one ke is very easy. Grade 11 and 12. This is very easy. We can solve it. Very easy. Okay, let's check in le eyesibili ukuthi ithini. Le yesibili ibukeka iyisilwane, but ungathola ukuthi ayisona isilwane. Ngobani? Ithini le? Oh, khonto sengikhohlwe ukuyibhala. Ithi lento hence grade 11 and 12 ithi hence solve this. Kushuthi mangabe usuyenzile leya. Mayithi question hence isho ukuthi mangabe usuyenzile le ngaphezulu, sebenzisa lama answer wathola ngaphezulu ukusolve le question le esibuza njengamanje. Yabona? Okay, sizobuya ke. Let's just start by solving this one. So this one you can tell me this one is very easy because it's saying solve for x from here. Let's take this one. X minus 3 is equal to 2 roots x. Let's check now. How can we solve for x here? It becomes a problem because omunye x uyini uyi-root, omunye uyihambela yedwa eqenqelezela. Yabona? Ngiyangithini ke mina ngane zami. Ngiyengithi ngane zami, u-x lo ukhululekile ufana ne-South Africa ngo-1994 ukhululekile. Kodwa lo usakuyingcindezi. Ingcindezi yani ye-roots. Singamsusa kanjani ke kuyingcindezi lo x efane nalo? Yabona? Isona steps sokuqala nje ezibalweni ezisuke zino x ekwi-root kanje. Step sakho sokuqala ukuthi ubulale leyo root. Okay, sibulala kanjani le root? Uzongitshela ukuthi vele i-root sibulala ngo-square se. But okwenze ngalatha kwi-maths kufanele ukwenze nangala. So this is squared. So we square both sides to kill what? To kill the root. Ukuze senze u-x akhululeke naye afane nalo. Yabona? Okay, ake sibheke ngala ukuthi kwenzakalani. Isibuyela kuweke grade 11. Laws of exponents. Ithini lento? Ithi 2 root x all squared. Mawuyifunda, angithi? Yini ufuna ukuyishintsha mase uyisimplify? All squared. Isho ukuthini? Ithi 2 squared times root x all squared. Ungamphikisa lapho? No, ngeke uzomphikise ngoba kusho wena ukuthi lento uma uyifunda ithi 2 root x all squared. Okusho ukuthi yonke into ephakathi kwe-root inobani? Ino squared. Phela lokhu ungakushaya ku-calculator kukunika bani? Kukunika u4. Kanti lokhu khona ungakushaya nge-calculator cha. Kodwa sekumele usebenzise ini? I-math yakho. I-math yakho ithini? Ithi i-root ibulawa squared. Kusho u-x nje la uzobuya ngoba enjalo. Kusho kuleli side ke seli-simplified. Ayikho into sengayenza la. Okay, ake sibhekeni leli ke. Lana bathini ke x minus 3 all squared nakhona. This one becomes a problem. For this one, it was easy for us to say ukuthi u2 uhamba no squared wakhe, no root x uhamba nobani no squared wakhe. It was easy for us. Why bekulula? It's because besingenayo lo minus esinayo. Once siba no minus noma no plus, this is a different expression. Yabona? Ayisafani nale. Yabona? Because lana ayinawo u-plus or minus no multiply la. Lena ke siyenze kanjani? Ayike lena phela siyenze njani? Sibele sithi nje x times x. Phuma ba x squared. Bese sithini? X times minus 3. Phuma minus 3x. Bese wenze njani? Multiply la ngo2 ngoba squared la. Yabona? Minus 3x times 2. That would be 6x. Yabona omunye kodwa bengawavula ama brackets awu2 indlela endala ke leyo thisha laba abadala ufundisa kanjalo.
ungavula kanjena and then you do distribution method. There's nothing wrong with doing that. Okay, ake sibheke. Sithe x times x kwaphuma x squared, sathi x times minus 3 kwaphuma minus 3x. Base sithi ke times 2 bese kuphuma minus 6x. Then siyaqeda ke manje sithi minus 3 times minus 3. Ngayikhohlwa indaba yama-sign. Ngayikhohlwa indaba yama-sign ngoba last year nje khona umfundi obekade kufanele ethole 100% sagcina simnikeza u99. Ngenxa nje yokuthi umesa apha indaba yama-sign, ama-sign bakwethu sokala. Okay, ake sibheke. So ithi minus 3 times minus 3 gcineni bese izokunikeza positive 9. Okay. So now ake sehle nakho ke lokhu kuze kufane phela. So it's x squared minus 6x plus 9. Okay. What to do here? Okay. Same. Siyenza njani ke mase ngoba this is easy phela ngani yami ngoba siyambona ukuthi lo kahle kahle uyinhlandane nabo x ngala futhi naye akayo kwaba kuwo. So we transpose this one to this side. So must transpose lo simisa ngalena ngapha phela sasala lutho. Akusala lutho to 0 ilutho. So ake sibheke. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ke ngapha asitranspozanga kuya ngoba kunjalo lokho. But sekuzofika u4x ke manje. But ufika esenjani? Ufika esenegative. Yabona? Nawe nje mawuyakini usuke esikoleni makukude. Awufiki usanaleya energy asuke nayo esikoleni. Kodwa ufika usune energy encane. Ushuthi khona ushintsho lenzeka kuwena. So that's why into uma imove yakwindawo there's ushintsho soezonza. Lana ke kushintsha ini ke isign transpose. So here now we have a problem. We have this one now. How can we solve this one? Siyabona ukuthi lana sinama like terms. Ama like terms bakwethu ama term anama variable afanayo ncamashi. Yabo ncamashi. Awukwazi ukuthi u-x squared uyafana no-x. No. Ama variable impela afanayo but awafani ncamashi. Yizwa lona kufanele kube ukuthi nama exponent ayafana. Yabona ndaba. Kusho nje ama like terms ubani ke u-x no-x. Yabona x and x. We can add these like terms but u9 no-x squared abawona ama like terms singehlisa lo njengoba enjalo. Bese u9 simbeka ngalana ukuze sizokwazi ukubeka kwi-standard form. Ake sibheke nje manje. So maseda lama like terms ngiye ngithini ke mina ukuze ingane ingaconfuseki. Ngiye ngithi thatha le number eseceleni kwawo ama like terms. Uyifake i-calculator ngoba injalo. Shuthi wena i-calculator uyoshaya bani u-6 minus 4 which will give you minus 10 like this. So now you have a binomial expression to solve now. So it becomes easy for you because you know that if you have something like this, you have to open how many brackets? 2 brackets. You see? Ngakhohlwa ngapha phela ukuthi yonke lento ilingana no 0. So you open 2 brackets and then mase uyibuza umbuzo wodwa. Iziphi izinto engizothi mangimultiply u2 zinginikeza x squared? This is x and x. Ngangitshela kanjani. Mawuthi x times x phuma bani? X squared. Angithi? Yeah. So sithi sesiqedile ngani. Ake siya kwi last term now. Okay, last term yethu siyaphi kuyona soyibheka ukuthi njani i-positive. Yabona? I-positive last term yethu. Usitshela ukuthini ke lo positive last term? Always i-sign last term mawufactorize i-binomial itshela something. So njobe positive last term wethu usho ukuthi phakathi kuma brackets ama sign azofana. Ngelinye ilanga mawuthola se-negative kuyobe kusho ukuthi lokho phakathi ama sign azokwenza njani? Ngeke asafana mawukuthi i-last term yakho i-negative but in this case it's positive. So ama sign ethu azofana. Sinama sign awu2 esiwasebenzisayo la. It's plus no minus. Azofana ebe kanjani ke se? Sizofaka u-plus negative. Yeah, phenduleka kuphi ke uhamba uye kwi-middle term yakho. Middle term yakho injani? I-negative kusho ukuthi lana ke uzofaka o-negative. Then bese uyibuza umbuzo wokugcina ke. Iziphi inamba eziwu-20 ukuthi mangi-multipliers nginikeza 9? Ngithi mangi-adda ngoba ama-sign ayafana kuma-brackets. Ngithi mangi-adda zinginikeze u-minus 10. You can tell me that u9 loyo nobani no 1. Asike isidingo sokuthi decide ukuthi u9 no 1 umfaka kuphi because vele lana you have the same signs here in these 2 brackets. So this one becomes now an easy stuff because wafundiswa na grade 8 ukuthi mase kukanjena you take this bracket and equate to 0. It's minus 1 quarter to 0 or you take this one also you equate it to 0. X minus 9 equals to 0 or my brackets are manje. Yeah. So x minus 9 equals to 0 or x minus 1 equals to 0. So this one becomes now an easy stuff because you can transpose this one. So x here, x, it should become positive. So x is equal to 1 or x is equal to 9.
Is that fine? Is that fine? Umfundi uzongiphendula asho ukuthi awukaqedi zonke izibalo ezine root noma izibalo esuke zino x ekwi root awuvele ugcine kanje nje yabona checking checka kanjani ke ngani yami uya kwi original expression uyofaka u-x elingana no1 kusho ukuthi la esikhundleni sika x sofaka u1 kufanele kube ukuthi into esithola ngapha kwi left hand side iyafana naleso ithola ngala ngiyathemba kuyazwakala abazalwane ngiyathemba kuyazwakala so uma uyenza ke ngani yami uthole ukuthi u-x is actually not equal to 1 uthola ukuthi ngala i-right hand side yakho ayisafani ne-left hand side mangabe ufaka u-x elingana no1 kodwa uma ufaka u-x elingana no9 kuzobe sekufana kusho ukuthi u-x nje ulingana nobani la no9